Angisayenzi leyo nto, angisabhemi mina. Ikhala lami liyancinza. Awu bafo kahle. Angithi wena ngisuke ngikukhuza ukuthi uma uqeda ukushaya le nto, ikhwayi ungalilali. Ikhala alinwayo. Wena usuke uyinwayelani umzimba ngoba nawe uyancinza nje. Akufanele ngincinze bafo. Kodwa wena hlezi. Nami ikhala liyancinza bafo, wazisha manje. Bafo ke ngoba usekho lapho ongisukumisa sihambe bafo. Wewe uyahlanya usungisuka, oh sala lapho ke ne. Bafo nami ngiyakwazi ukuthi sihambele yami indlela. Hamba ke. Ngaze ngakhathala. Yo, kade ngibabheka obafo. Kodwa vele mina ngamehlo khozi ngizobathola manje. Ngafika ngisho amahlamvu lapha emkhomazi manje. Ye umuntu useyoshaya ama-flight madoda. Eh, akekho umuntu osekhaya ngibonayo ngapha. Eh, ngunkosana, eyi, ave gcelana. Bafo, uphethe ama-fried thina siyibrooki kanje. Laba bazongithola lapha kuwona ama-flight. Hayi bafo, yini uyawafuna? Ngiyawacela bafo. Hayi mi bafo, ubakho lokhu. Usuze wazowaqeda bafo, shiya intuthwane Ufuna zakho. ukungiqeda ukuqala. Mina bengideda. Bafo, Sami. bafo. Mfanami. Awubonanga abantu babahamba bawuthula lapha bathi bedlula. Hayi bafo. Ngizongithela ngefoni. Hayibo ngam. Ngithela ngefoni. Mfana zokunikeza ishumi. Mfana uyaphi? Nami kuba ngathi nami ngiyakwazi ukugijima kakade ngiyificile le ntwana. Hey wena, uze la foni. Mfana ayifuni imali kanti. Bahambe yofa. Oh, kanti baba sebenzisebela iduze kanje. Athi sese ngiyakubona yazi. Bafo ney'ngubo lezi zizokubamba inkunzi. Ngifuna ukuyigqoka uma singiyalapha lapha egrawundini. Ngeke ngingatholi ngisho nomuntu oyedwa. Ngifuna ungikhaphe. Bafo, sengifikile. Hayibo. Ade lokhu kusonga lesikhathi ngimbheka nje. Uvelaphi-ke wena? Akangibuzi leyo nto mina. Yini yephi inkinga? Inkinga yethu bafo ukuthi sifuna ukuya egrawundini sobambe inkunzi. Inkunzi? Asambe. Nangibamba inkunzi. Hayi asambe kunze uthole imali yamagwenya. Hawu, ngase siyakhuluma-ke manje sambeni. 2 days later. Nakho sengibhorile incwadi nje, eyi yabhora le nto. Othi ngiveta ngiyilalele kumaskandi. Ngizomzulu, amagama amahle ngavele ngakhatheka. Mntwana, manje uthini ushayela insizwa umZulu? Bafo, ungizwanga kahle. Awuvesi ingoma bafo. Hayi, uthethe insizwa edlule lapho ya. Okay. Manje ukephi-ke mfethu uqhawe mfethu? Hayi ulele lapha endlini. Mfana ulala lo mfana. Ngisho. Uyijidusalele namanje. Uyajuza. Ulele mina yajuza ndoda baba vuka sebengisoshaya isipani babi. Ngeke baba. Ekuseni ngawo usula wena. Isekuseni manje. Sangana la wena. Sambeni. Sambeni. Baba hayibo. Yazi uzofika ekuseni, hayibo. Isekuseni baba manje. Hayibo. Siqala nokuba mnyama. Hayi. Madoda. Mfethu manje wena ade ngakuboni la kade uyephi la. Mfethu ade ngisachecka iy'ndawo zangapha phela angizazi. Azoyithinta indaba. Azi mina ngabamba inkunzi ungekho. Ingekho. Ya. Pho manje yini enayithola? Senzani bafethu? Mfethu nawe uyamazi bafo uyathanda amagwinya. Savidane sothenga amagwinya. Eh, anibamba kahle ngisahleba ngami. Yimina ngedwa ngidla amagwinya la kule area. Habe, angisazi. Hey, yimina inkosi yamagwinya la. Eh baba, sekwani ngangamela zangempela la eshama Eh, wena singangesislamu esingesisami. Angisakho. Hey, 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 hey. Hey. Legunya ngilithenge ngiyazenzela yabo. So kuyiski lapha ukuze ngizokhukhumala bo kancane. Angisazi. Phela mina ngithi ngigwinya uyisti ukuthi uproduce igwinya liphume. Mina bora nina amagwinya amamnandi kabi kabi uthi ngiyowadla futhi ngitshela ukuthi ngibhoza mina. Phosa phela hayi bo ndoda ungibukani baba. Kodwa kuyobhema insuku. Ungijwayele yabona. Ngiyacabanga ukuthi abathakathi bangiza kanjani ngale nto ukuthi ngiyizame njengoba ngisinda kanje ake ngihambe. Hayi wafo Ngizoba Oh, madodana. Yini sibuzelana siyaphi? Ake ngifuna ukubuza laba ukuthi yini eyawina iNedbank iKaizer nePirates? Yey ungangimise ngenhliziyo. Angazi nokuthi yini leyo. Ngizokutshela mina. Mhlawumbe bethi Kaizer for life. Makhosi. Gosh ba. Eh sambeni sambeni. Ningangicasuli nini? Eh wena samba. Oh my God. Hayi kame la wena kame. Eh anibahle le game idliwe bafethu idliwe. Idliwe. Nawe ngawusiyele. Into engayazi mina lapha phela. Seniyazwana. Mfethu lokhu usixabanisa la. Hamba le ntwana eqhamuka ngala. Ngiyayibona. Ufuna uyibambe inkunzi ke. Oh ya. Sibambe inkunzi. Hayi, ibambe wedwa. Hawu, njalo mina hlezi ngibamba inkunzi hayi. Mfethu bedela abantu babhayiza mfethu kade ngifundisa ukubamba inkunzi uyazi. Hayi baba, ihambele wena hey. Kodwa bede abantu la endaweni abayinaki izidudla. Ungasibuka isidudla sihlezi sibamba inkunzi njengawo kanti iphara. Hey, laba bayangabaza amandla ethu. Mshanami. Malume. Mshanami. Letha la le phone ungaze kukwazi. Awumaye ngithengele izolo le phone malume. Manje usho ukuthini lokho? Letha la le phone baba. Awumaye ngizongikwazi ngani ngingaphethe lutho. Kwaze ngingaphethe lutho. Huyu. Mase ngishiye endlini. Letha yonke into ephethe nafana. Malume uzongikwazi ngenduku manje. Hey unongihlanyisa ngizokufaka nqena ulethe. Awumaye ngizongithatha. Ngazi ngibani. Uze nenye mfana, uze nenye mfana. Hayi, uze nenye.